Londe ngicela ubeke ifoni. Shuse noluwela embhedeni wami. Soqala ukushutha. Usilent? Yeah, sanibona. Siyaxolisa abantu lasivele sanqina ngevideo eyesithembu before introducing ourselves ukuthi singabobani thina. So kule video sebesizazisa just a short little intro ukuthi who am I and who is she. Londi ngiqala noma uzoqala? Qala mina. Okay, mina igama lami nguNonhlanhla uMakankabinde. Ngilotsholwe ubaba uMdlalosi. Sanibona, hi. Igama lami nguLondi. Second wife of uMdlalose, and uyangibona nje ukuthi ngibhedi i2K Slay Queen ungithanda kakhulu futhi body thina khona. Correction. Usaceliwe mina engilotsholiwe ngaqeda. Mina noMdlalose sahlangana ngo2024, sahlangana nesibaba omdala wakhe. Bekahlezi maye ngibona athi wena uzoba umakoti kwami, wena uzoba umakoti kwami. Hayibo lo baba. Awu kanti uzongilethela isithandwa sami. Phakade lami. Last year 2025 uMdlalose wafika ekhaya wasikhipha zonke isiphelele waqeda njengamanglobola ngomakoti ophelele wakaMdlalose. Mina naye sahlangana 2025 last year, kodwa it's a story for another day. Vele wazibonela nje iY2K, savele sathandana, wangintroduce kumamkhulu. Bekuyi situation yana kodwa sikho lapho, and then wangibhadala half of ilobola, obvious, kodwa fully iyeza. And yeah man, mina noMdlalose siyathandana, kumnandi, ngiyamthanda nami. Ngibengicela ukucorrecta uLondi akalotsholwanga wacelwa. Nakho ke Kusazolandela ilobola kodwa kwamanje bacelile. kuyafana. Akufani. Uyacelwa, maqeda ucelwa kuyalotsholwa. Manje ngimtshela uMdlalose uzothi. Ungamtshela simfonela namanje. Asimfonele. Yeka. Okay. When uMdlalose angicela ukuthi ucela ukuthatha inkosikazi wesibili. Hey. Angifuni uqamba amanga. Ngaqala ngaphatheka kabi because bekasanda ukungilobola last year. Thando lethu saselusha. Indian love, you understand? Liyavutha. So sisase ku honeymoon phase. So I was just surprised ukuthi how am I not good enough mhlambe ukuthi njengoba sekafuna uthatha inkosikazi wesibili ke ngoba ngiyamthanda and ngoba vele bekase lobolile ngathi ayi ngizohlala naye, but yena wangireassure ukuthi uyangithanda nokuthi izinto phakathi kwethu angeke zizishintshe nokuthi uLondi umuntu onjani. Mina uMdlalose mase ngitshela ukuthi ukhona wasekhaya unkosikazi ngangiphatheke kabi, bengazi ukuthi ngisasemncane kanje ngizongena esithenjini, Kodwa wangena. ngiyamthanda kakhulu yena futhi naye uyangithanda. Mase sengintroduce kuye bekunama mistake nyana, ama misunderstandings, kodwa sizozwana masibona kanjena kanje. Siyazwana. Ngiyakuzwa athi ngiqede la, kodwa nje engifuna ukusho ukuthi ngiyamthanda yena kakhulu naye uyangithanda, and ayikho into engizoyenza ngempela ngoba siyathandana lana, naye uyangithanda, and futhi nje uzongishada. Siyathandana kakhulu mina naye. Yeah. Mina noMdlalose asinabo abantwana kodwa ungithole nginengane. uMdlalose unabantwana abawu3 from ibaby mama wakhe. Kodwa ukuzala akunamamncane akunabakhulu, sefikile uLondi uzozala. Mina ke ingane ngizoyithola vele, kodwa kwamanje ngibhizi, ziningi izinto kumele ngizenze. Mina ngiyikhiphe ngiyojiva ninabangani futhi. So nje mina naye sayidiscussa le ndaba. How? Angifani nawe sis. How? Kodwa mina ingane vele anginayo engaphandle. Sala yongilobole nginjalo. Nandaba. Kodwa nje ingane sizoyithola ke thina one day. Kwamanje nje hawu kuningi izinto engizenze. Ingane zakaMdlalose zidlala ekhaya elikhulu kaMdlalose.
siyazibona njalo nje masiyehla sekhaya. Nje ingane nje engizithandayo ziyangithanda, ngiyazithanda, sine relationship ingane nje ihloniphayo. So yeah. Mina ngihlangene uyingane zakhe, angizazi nokuzazi ingane zakho zinjani. Kodwa nje angizingeni mina. Hayi, zingeni. Unenkinga yini? Hawu. Eyami ingane umdlalo wathi ucela ukuthi ngishiye ekhaya komalume. Wavuma na? Eyami ingane umdlalo wathi ucela ukuthi ngishiye ekhaya komalume. Wavuma na? Okwamanje. And then hopefully maseshadile izohlala nathi nengane zakhe, sizohlala nje sonke sibomndeni. Okay. Hayi. Ayinonkinizis. Ever since mamncane afikile empilweni yethu, ushintsho alukho. Umdlalo wasangithanda ngalendlela bengithanda ngayo. Asikisi myeni wami. Usangithanda ngalendlela bengithanda ngayo. Izinto zisafana, ngibonakala nokuthi umamncane ukhona esithombeni. So njena isithembiso sakho sigcinile. Uyasithanda sobabili, ayikho into engizoyenza. Ama-living arrangements sihlala sobabili noMdlalose la eGoli, ngoba sobabili sisebenza la eGoli, so sihlala sobawu-2. Mina ngihlala ku-apartment yami, yena ayikhokhelayo. Uyeza ukuzovakasha, kube mnandi nje, sikhiphe sibuye, yabo nje izinto ezinjalo. Number 3 ngamthatha uMdlalose. Khona uLondi azozwa lento engizwile nami mayengena. Futhi ngathi angamthatha nje kusasemanje. Uthando labo usavutha nje. Yeah. Njengoba nami wangena ulami uthando usavutha kusaso Indian love. Number 3 inboxeni. Number 3 uzobe khona? Cha kahleni. Hayi, kumele ngikhulume naye nje ubaba ukuthi number 3 akekho. Ngeke afike nje. Suthi usi right, angimfundi nje wes3 ngoba into esizoyixabana angimfundi nje wes3. So ngiyaxolisa, angimfundi.